Eish, wasiyazi abantu abakhama ungane yazi. Kanti ubathathe phi labantu lakho? Hawu, phela. Technology siphezulu. Ngibathathela ko marketplace. Wow. Aw cha into ezemnandi ke. Oh marketplace bakubatholakala lapha. Hawu, lewethu. Uyazi lempahla. Ko Facebook nje nakhona. Oh into la iPhone ngitsho ukuthi indawo ethini marketplace. Hawu. Phela ngibiza uJanele. Hayi wenza kahle makhelwane. Ngoba lo gesi wakusukuhlupha njalo ngiyakutshela nozudliwe manje endlini wena. Hawu. Hayi. Wethu. Kade ngibathini. Na ngishilo. Hey, sanibona wena mzala. Oh. Hey, ngiradi kodwa. Asaphela. Angazi ubani umnumzana wala ekhaya kodwa ke ngithi ikhona house number 17 la bekuthiwa ngisekhona. Ithi izora suppliers and electronics. Isilungisa nje ugesi yonke indawo. Ngiyobona ngifika sekulate inkosi yami. Ngixolisa madina baba kodwa ke noma kunjalo ugesi uzawukhanya u6 manje. Yeah. Kodwa ugesi uzawukhanya ugesi wakho. Nithi ikhona la. Ya Yebo mnumzane. Imini mnumzane. Oh umnumzane ekhaya. Mfowethu hayi kulula. No asilungisa nje kube lula. Silungisa kube lula. Manje manje ngingaqala ngoba kahle hle i-visit yami ithi 500 i-visit njengoba sengifikile 500 kumele unginikeze mawuqala ngisakucheckela omunye u5 yabona ya ngisakucheckela ukuthi inkuphi omunye u5 base ngibonile ukuthi ke inkinga kuphi sengiyilungisa leyo nkinga ngizobe sengicharge nge price ke lapho so awulokhuza awufake utransfer le mali u1000 la njengamanje angithi ufuna ngicheck njengamanje then bese ngiqeda ukucheck ngizobe sengicheck ukuthi ke ngicharge imali engaka kanje lokho kokuchecka nje ukuthi ngivisithile Mana mnumzane wami. Ushothi kokuchecka nje. phela hey makhelwane. Into enjani le wena ubona lebhuku leli? Makhelwane. kade ke ngisebenza yonke imizi yabantu Ngasufaka 1000 nje. Ileki hayona ngibophe matho ubiza umfana pocha ibinga longane bengafika kulo mali ubani lo Umakhelwane wami lo mngani wami. unenkinga kagesi impuli mhlawumbe la uhlala khona ikhona ke ngineke agesi la kumakhelwane kumiyama noma ngimkadesela ukubona ngokuhlela ngaloko angithi ugesi awazi ube yawazi ngabe ulungise wena indlela esicharge ngayo le mfowethu ufaka la transfer Newethu akwengenze kanje. Akwengifake le mali ngoba uyamuza ukuthi lo muntu ukhuluma ngezinto azazile. khululeka ufice mina yini Awu plus uyasebenza ngiyakutshela. Ayi lezo udonga lakho linomlilo inomlilo udonga lakho osho phela ba lo gesi umashantsane Nkosi yami hawu efuna ukubhanqa nendlu aqhumisa indlu phakathi makhelwane umashatsane nguyena lo ivuwana leli udonga lihlangana laphi nogesi yasingenile udonga lo gesi futhi ushothi umuntu owedujela lendlu le ayi unogesi hamba odongeni yathi uzoshelwa yindlu umuntu owenza lo shedding le ndaweni uwe ngiyakutshela kodwa ke nokhululeka bafa ngizakulungisela awuthi ngiqale ngiteste ngaphezulu ngicela wehlisa isimo switch lapha ngasheqinise emakhelwane phela manje ngaqhunyela amadrop amathathu la fanele aqhumela amadrop amathathu la awuthi ima ukuze main switch lapha kodwa ubheke la ukuthi ehlisa main switch lapha angithi uyazehlisa main switch ya khasi nogesi ma sehlile ya okay wenzani uyabona into enzayo uyabona ukuthi ngizehlisa main switch ngishayisa ngogesi manje angizoyeka mana mhlonishwa kanti imenso shipha kusiyoloko inamba yodwa ngokunamba yodwa uyiphathile lokho okucije bonke ufaka inamba yakhe futhi ukhuluma ikhona TP la futhi ukhuluma into zaba TP ngisho iswitch imen switch esigubhu ngoba ngishawo awusho unawo ugesi wena unawo ugesi la hlala khona iswitch buyela mhlonishwa awubridile wena la hlala khona futhi nyoka nifaka inyoka akekho umuntu omdala angawazi iswitch mzungiphoqa phela kangami ngani ngiyachaza bengazi nje
Ubungazi sengishawa ogesi. Kodwa mina angisebenzi lapha ugesi uthe lo mama ngihlala ngaye lapha. Akazi lutho asengicofe isikhumba empilweni yami. Ngiyahamba. Hayi mana uthi asiphindi. Asiphindi. Yabona mina ngizokucharge for kulimala kwami. Ngilimala bafana plus 500 ukuthi cishe ngafa la. Mhlonishwa asinayo nje insurance la ekhaya. Uyayibona kodwa inkinga ongifaka kuyo makho wami. Hayi nxa makho hayi ngicela ukuthi siphinde sibuye siphinde. Ngiyacela. Speed. Yehlisa i-main switch. Main switch. Awuyazi main switch? Oh asengiyibona mina switch le. Yehlisa i-main switch. Imali yaphakathi ngicheck ngoba ngifuna ukukhombisa lokho sokuthi une fault kuphi. Msamo. Wafaka inyokanyoko lezi zinto lezi. Usotlisile. Thina lapha thini le. Makho sehle. Usehle. Yeah. Yabona. Wathi ngihamba. Ngithe main switch nosilima kadini. Hey yabona. Wena ungangibiza silima ngokusaza ngapha maqasho makala baba namanje wangijwayele mina. Ha. Bakhelwane. Wena ngiyakuhlekisa ukuthi ngithoka ugesi ngibungumisa la ngizongithoka ngogesi ngizawuyeka mina ngintshela. Hey, ngizawuyeka man. Ugesi akuzokhandwa lentini lo mbhemi lo. Bangithi ngibiza uGeneral phela mina umuntu owazi ugesi wena waso. umani wamakala. Akubahle main. Uthi ngizehlisela. Awuno ibulala endlini lento. Scoop lesiyabona ukuthi wafaka ugesi kusaphethe uMandela into endala. Ungazi ukuthi uyazi main switch. Ufuna ungibulala. Ngiyakucharge. Uyabona kodwa into ongenza yona. Awoma. Namakhala niyathi efana ndoda yakho lena manje hayi. Fuck. Hayi ngeke la 1000 siwafaka masiqeda ukusebenza makhala na Awuma, wathi ungithoka ngogesi. Hayi ngeke. Hayi makhala. Ugesi ngithoka manje 1000 ufaka late. Ya umana kancane ndoda enkulu hayi. Wona makhala lento ngeke ngaphela. Lento lokucabanga isikhulu. Yabona ke manje. Yabona amasehlile meswitch. Yabona amasehlile. Qhubeka uhleke. Ungicharge futhi. U500 ukuhleka akahlekwa ukuqhamana ngitshele mina 500 500 ukuthi uyahlanga ngiyohleka wena ungahle ukuqhamana umsebenzi okhanda ugesi wakho ebusuku ngiyinikela uyangihleka ukuthi uyahleka wena ufaka imali lapha makhelwane yabona ukuthi into ongenza yona. Awahle makhelwane. Le ndoda enkulu kangaka wonke isigqomo sikagesi gibela kanjani? hey ubona ukuthi isigqomo sikagesi Wawayibona ndoda enomkhamo ngaka isigqomo sikagesi. mina le mali le njengoba ngiyibhala la uzoyikhipha yonke ama lawyers ngizokuswish uthi ngiletha la ngizongithoka ngogesi la Makhelwane owenza iphutha mina ngingena apha emalini engaka manje. anisana lapha ngibe ngicheckela ngaphakathi Makhelwane uyayibona ke wayifaka yona. Lo muntu alungisa umakhontenza lento into yami ngena phi le. Lokho ithinta lapha. Enze joke kangaka nje phela. Uyawazi umsebenzi. Oh ama 1000 azophela umsebenzi uyawazi. Ya uyawazi. Mina ngabe semkhokhela. Ubonile ukuthi uwe kanjani uyawazi. Ngabe semkhokhela nesibhakala esisodwa. Hle ukuthi angiqubuze kwana makhelwane ngiyanyisa. Hamba nokhokheli. Oh. alright madoda sengitholile inkinga sengicheckile lapha kulokhosa kwisigubhu senu niyeke lento ukuthi ngishaya ngogesi la wena uyaqhubeka uyahleka washo unemali eningi yazi ngizoyiqeda yonke le mali ngiyaphinda futhi 500 ngithe uchama nakahleko emsebenzini wakhe Xolisa chamani yaxolisa mina. Unoxolisa mani wena. la sengicheckile la yonke izinto bangicheck yathola ukuthi une fault kusuku leqaleni yabona nje ufaka ugesi lo ungafaka umathantsana umuntu ongawazi wahamba wafunda aphi noma wafunda ku TV noma wafunda izinto ufunda ku YouTube ama tutorial la mina ngifundile eHoward ngifundela ugesi ngiwafaka nje kuma power station yonke indawo la 1 2 3 4 2000 nje lo wakho ke okuhleka lo wathi ungenisilima la ngihleka nokulimala sekukonke lapho into ezodingakala njengamanje ngiyahamba ngiyolanda umkhulu umbhemi ngisebenza naye sizoyiqaqa yonke sishubhela kabusha yabona ya sikushubhela kabusha ngiqaqa nje yonke into nje manje into akumela ngaphandle sihamba sile kuzeni sothenga chemist Makhelwane. Ikhemisi akusiyona into emithi yezigulana. Hayi awume zenzima umuntu angithi lento le chemist yonke ifana lendle yagula njobe igula chemist like
Iyafana mase ngididekile mhlawumbe lebha water yabona. Abe elebhawudi kuzalwe ingane makhelwane umashadzana. Awuyeke ukuzenza usiyazi. Awuyeke ukuzenza usiyazi. Wena ufana nomuntu oyisaha okumele athule othunywa ama-ice. Yimi umuntu okukhuluma nalo baba lekhaya. Cela ke baba. Ngizokushiya wedwa. Kodwa nawe makhelwane ngathi usuyona manje. Lalela. Uyayibona le mali okhulunyiswa ngala la? 2000 ekumele ufake. 2000 Yes. Plus u1 ukuthi ke sengilokhu sengithole nenkinga. Sengiyothenga izinto nje manje. Offer ukuthi ngithenga izinto no right. Ngizosala ngithenga nezinto la ngizobuya no inspector. Then usefocus wakho yakhala. Faka imali. Nayi number yibona nayi. Ngine transfer la. Yeah, should transfer 3000. Okay. Yeah, transfer. Khuleka ufike ekhaya ngizawukhanda no gas. Ngeke bathi bene lo shedding bonke vele ukukhanya wena kuphela. Bekutshela usho ukuthi ufuna ugesi ukuthi ngidopenda. Ungasawufaka nje. Hey iyamosha omakhelwane nto leyo. Iyamosha omakhelwane. Hawu, ma ukuthi ugesa ufaka umakhelwane uyamosheka lo umakhelwane. Awume wena. Yabona ngizokuzama kufaka amathubeni empumelelo. Impumelelo yakho nangu evimbayo. Makhelwane wami. Okumele. Tethele nabo general. Inkosi malanga le. Yangena Izithini? 3000. Awusafanga nane tip. Hey. Ngizobuya. Ithiphi yalo? Tip ngale nginenzele kahle kanje. Ngiyabuya lona inspector. Ngidlulisa 30 minutes amabani. Ngizonibona. Ngakuhle ngibuye ngasekho lo makhelwane wakhe. Ahamata ahambe abantu emakhaya. Uyashesha kodwa. Ngiyabuya khuleka, ngiyabuya. Awubuye manje. Ulandela amathulusi. Uzobuya manje. Hayi makhelwane nemali evuzayo kanene hayi. Niyancika hayi. Le bantu azolokhu wakhiphe uhuqulo le ndoda mengabuka ngathini. Wena makhelwane ngathi ulwa nempumelelo yami. Vula umqondo makhelwane. Wena ngathi ulwa nempumelelo yami into engibukayo. Ulwa nami. Makhelwane lo. Makhelwane, othi mina ngikusize mina ngoba ngiyakubona ugaxela wena. Kancane. Hey, wemshana. Awufike la kaKhumalo. Ngiyakwazi phela waya ecollege wenza ugesi. Awufike la uzosiza umakhelwane la engazadlala amaqola. La kwaKhumalo kamakhelwane uyabona kamakhelwane uvamisa ukuba nayo njalo edlana namakhadi. Hey. Hlukumeza le ndoda le.